ngebhande legolide. Aynwele zakho zimhlophe zinjengomoya wezimvu. Iy'nyawo zakho y'nengele emhlabeni. Bana ngalinganiswa nawe Nkosi yokuphila. Bana ngalinganiswa nawe Nkosi yokuqoba. Umkhulu kunamanye. Ingasasazi ubukhona bakho. Awenkulunkulu kuwena. Ungcwele Baba wethu. Ungcwele wethu. Ngcwele ezingcwele. Ngcwele ezingcwele. Bayede ziwe namanye. Bayede uNkulunkulu. Asinayo kunye. Asinayo futhi enye into. Intasele ngaye nguwe wena wedwa. Intasembele kuyo nguwe wena wedwa. Sikubongile mafunga ngajiki. Sikubongile wemqabisi nomphelelisi. Ngoba phela sibona njengawe nongalinganiswa nawe. Thatha dumo uNkulunkulu kulesi sikhathi. Uphakame phezulu. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Sidinga wena Nkulunkulu namandla. Sidinga wena mdudu